Ngiyanibingelela ababukeli beJoshua's Channel 3. Igama lami ngu-Asanda Nxumalo and this is Amathalente Nesiphiwo Talk Show. Namhlanje sinesihambeli sethu sokuqala. Before nginazise kwisihambeli sethu, ngicela uqale nginikhumbuze ngecompetition yethu yokuwina isihlabelelo esibranded Amathalente Nesiphiwo Talk Show. Uma ufisa ukungenelela i-competition, ngicela uhambe uyobuka ivideo yethu yokuqala ize iphele. Isihambeli sethu salamhlanje siphiwe ithalente lokuzisebenza. Agcina futhi lapho linane branding yaso ebizwa IPHANTA. Sawubona bhuti njani? Ngiyaphila sisonke njani? Sikhona nathi. Sacela ukusichazela ababukeli nathi nje ukuthi ubani. Igama lami nguLindokuhle Dube ngizokela maqhamehle kwaseDube but because wahle emnyameni awusonke nenkosaqedwa. Ngabe ngiyakikiza kube ngiyakwazi. Sacela futhi usichazele ukuthi uzalelwe phi futhi ubuNazaretha ukuthole kanjani? Ngizalelwe endaweni yaseMandeni eMacambeni, ngikhuliswa umama nobaba. UbuNazaretha kuyinto engizalelwe kuyona. Ngikhule nje ekhaya kusontwa eNazaretha ehlangothini laseBuhleni kumaNazaretha. Ngikhule nje ngaphansi kwabuNazaretha njengoba bese ngishilo ngihambe ngishona no14 uyacabanga. Uma ubehamba nami u14 ngakhula ngashaya insimbi kwamnandi nje kanje yangingasho nje ukuthi ngihla isuthi. Inhlathi sothe buyabisha insimbi. Phela ngithi yona ndlela nje sikhula ngayo le nto lana. Sacela ubhuti asichazele futhi ukuthi IPHANTA ukuthi IPHANTA lisuke laphi yabo? Igama nje lithi IPHANTA sichaza ukuthina abanye abantu abalazi ukuthi IPHANTA lichaza ukuthini. Ukuchaza nje igama lithi IPHANTA. IPHANTA igama elisho umuntu ozimisele ngempilo noma mhlawumbe umuntu onentshisekelo yokuqhubekela phambili ngempilo ngaso sonke isikhathi, ongayekeleli noma wathi impilo imnika izimo ezimanga kangakanani kodwa ohleze eqhubekela phambili njengoba neslogan sakhona sisho nesithi never stop hustling. IPHANTA ngiqale uqhamuka kwegama uqhamuka ngo-2017 kodwa uku-implementa kwalo li-implementa ngo-2019 okusho ukuthi u-2018 wonke bekusazanywa nje ukuthi kubuke ukuthi yiziphi izinto engase ngihlangabezane nazo nezingqinamba engase ngibhekane nazo ngoba bengeke ngivakashele nabanye abafowethu abanawo ama-brand yabo, just ukwazi nje ukuthi kombe ikuphi la ngasizakala khona nokuthi iziphi izinto kufanele ngibheke uma ngabe ngikulo mkhakha ngoba kuyasiza ukuthi uqale wenze research ngaphambi kokuthi uqale ibhizinisi. So inhloso yami ukuthi ngiqale IPHANTA noma into engiinspirishayo isimo engikhule ngaphansi kwaso ngikhule kungekho lula empilweni, so bengifuna ukuthi kube nalento leyo ukuthi kube khona ukugqugquzeleka kwentsha yabo ekuthenini ngi-inspiration ukuthi yiphi indlela engaba-inspiration ngase ngibona ukuthi no angizami ukuthi ngakhe ibrand ezoba namagama agqugquzela ukuthi umuntu aqhubekele phambili, so ngase ngiqhamuka nalo igama elithi IPHANTA elifocus kakhulu kubantu abasha. Siyabuza bhuti, siyabuza ngosami Dube. Akusichazeleke ukuthi iziphi ingqinamba ohlangabezana nazo kwi-journey yakho yePHANTA ngoba sibancane ziningi izinto ezidlula umncane futhi nje hlakusuthe encane. Awusichazele. Ayisibona nentshebo. Ngasho nje ukuthi uqala kwami kwangelula. Ngiyayizwa ke nabantu umuntu mase esemkhulu esephezulu uyayafuna ukuchaza set story yakhe athi hayi ngaqala Nkosi yami yabo kodwa ke nami ngaqala kungenamali Nkosi yami ngizamela nje ngoba ngiyakhumbula okokuqala ngangino-200 ephaketheni mhlawumqala nje ukwenza IPHANTA. 200 uyacabanga ngase ngimcela omunye wabangani bami ogama lakhe ngeke ngingalisho uLozana uSithembele wakaqwabe bamazi kakhulu la kule inkundla zokuxhumana ngo-Abraham mhlawumbe umbona ngelinye ilanga owawuyena omunye umfethu wangisiza kakhulu engamcela ukuthi naye ngicela ukuthi nathenge zakhe ikephi ezu2 nami ngizothenga zami ikephi ezu2 bese sihamba siprinte lona IPHANTA. So usahamba ngesayosiya kulo muntu lo umuntu wazosiprintela wayibiza ngale ndlela wangitshela ukuthi hayi ngeke ngize ngikwazi ukuprintela mfowethu ngani ngoba igipa zakho zingaphansi kwa5 ngiqala ngokuprinta from 5 kuya phezulu uyacabanga nje leyo nto. Yebo. So ngamncenga umfowethu ngamncenga ngathi mina ngiyacela bandla Nkosi yami ukuthi ungiprintele ngoba anginayo imali eyanele ukuthi ngikwazi uku-edit igipa ukwazi ukuyiprinta wagcina evumile umfowethu osayiprinta ke
hayi ngaqoka ngashutha sesishutile ngaso leso skipper leso ngosami necamera yami makethi ibhedela ngazama manje ukuthi ukuthi ikwazi ukuthi iqhubeke into yami and okwangijabulisa kakhulu ngendlela eyisimanga ukuthi ukuveza kwami isithombe sale brand leyo kokuqala nqa abantu bakhombisa ukuyithakasela kakhulu ngoba babengibuza nama price besho ukuthi itholakala kanjani ngibachazela ngiyakhumbula nje iskip ukuthi sasisabiza 100 rand ngaleso sikhathi kwakunzima ngempela enye ingqinamba ngibuye ngibhekane nayo njengamanje leyo ukuthi umuntu afika order ngoblow athi khululeka definitely sure makuphela nje inyanga ngizokwazi ukuthi nginike imali qala ngenze iskipper then bese ngikwazi ukuthi nginike imali yakho so kuyenzeka umuntu umenzele ukuthatha imali yayi pocket money yami ngithatha imali ngithenge le ntuzana iskipper mase ngifika umuntu bese ethi hayi manje sekusuke kwenzeka ukuthi hayi manje uma usevele washo awusengipintshekile yayibona leyo nto leyo sebikiza kubika lokho nalokho mina imali yami lapho isihambile kodwa ke ngaqhamuka nesolution yokuthi umuntu uma efuna iskipper noma efuna anything nje product ephana kumele alethe i-deposit upfront so that noma ngabe uyaqineka noma mhlawumbe kuthiwa kwenzakalani ngiyazi ukuthi I've got nothing to lose lapha yabo lo nto sengiyazi ukuthi hayi vele sengiyithengile i-product sekuyoba kuyena ukuthi uyabuya yini uzoyikhipha noma vele ngidayise lomunye umuntu yeah hayi ningadlali bakithi ngoDube bakithi ningadlali ngaye ngicela nikhokhe nje nikhokhe imali yakhe siyakhuluma ukuthi uzalelwe eNazaretha ngicela nje asichazele ukuthi ngokwakhe uShembe usemenzeleni kule minyaka emncane ezama siswami bengithi ngizo-interview sengizoshumayela sifuna ukuzwa ukuthi angithi okokuqala ngingumntwana engingabusho nje ukuthi uShembe uNkulunkulu futhi sikakhulukazi ngisho ukuthi unyazi lwezulu uNkulunkulu ngani ngoba ngikhumbula kwakunyaka ka-2012 ngangisekhaya eMandeni kumuntu ngangenza grade ngicabanga ngenza grade 11 2012 yeah ngenza grade 11 ngangade ngiphuma esikoleni sesinophuma esikoleni sibuye senze lokho sikwenza bese sihamba segroundini siyodlala ibhola nani so ngolunye usuku ngihambe siyodlala ibhola mase sithi siyadlala ibhola vele lishintshe izulu yabo bese kuphoqa ukuthi sibuyele emuva sihambe sigoduke siye ekhaya ngangifika ekhaya akade ngivule iwindi ekamerweni lami sengithi ngiyalivala iwindi izulu ngitshenga phansi umbani wezulu ngoba ke ngikhule phakathi kobuNazaretha mangabe kwenzeka something eyingozi noma ngehlelwa ingozi alikho elinye igama engikwazi ukumemeza ngeke ngikwazi vele ngithi nje awu asanda yabo ngikhala ngegama elilodwa eliuShembe yabo la ngishaya kwizulu ngaphansi umfowethu wayekade ngangilala naye ekamerweni wayekhona naye ekamerweni kwenzeka leso sigameko la ngitshenga phansi waphuma wabaleka wangishiya kanjalo wayendlini enkulu wafika washo wathi hayi nangu lindonga leyo sevele washawa izinkinga ngawaphansi ngitshela ukuthi ingalo yami yonke leya ka left yayingasebenzi ayithi siqhiqwe ngisho uqhuqe iminyama zucu and ngiyakhumbula ukuthi ngalelo langa babuya ke begijima sebezongibheka ukuthi hayi kwenzakalani njengamaNazaretha ke niyazi ke nani ukuthi uma uyiNazaretha kuyahlala ukuthi kube khona amafutha kube khona amanzi omthandazo okuthi kuyiwona wona makukhona inkinga evelayo so that uzokwazi ukuthi bekusize le ntuzana so bathatha ke bangigcoba amafutha omthandazo ngicathi emva kwehora elilodwa noma ngithi nje i-hour emva kwe-hour ngaqala ngalizwa igazi kuya kancane la emnweni labuya kancane igazi labuya egcina ibuyile ingalo yami yasebenza ngegama likaShembe ngabe sengiyayiphuza ingcwele kube sevele wasubaya sevele wasubaya lapho sezofika sevele ngithi ntubayele ngayibona kobe phela njalo ngelithi ntubayele ngayiswa awu futhi ke kodwa nje sibonga ukuthi nje uShembe khona akwenzela khona uyena nje umuntu ephanda nje kuphela umuntu wasemhlabeni ngoba nakho lokhu ukusebenza ngomsebenzi kanje abanye abantu babuye bebukele phansi kodwa mina ngikazi ngibe nazo lelo bhadi ukuthi abantu bengibukele phansi ngoba mabekwenza inhla isithi le yeyi namafutha yagcotshwa amafutha kunjalo nje ya so into ebuye ngisize ngisho ukuthi sona siqobo sawo amafutha hey asibuyele kwiphansi awutshela ababukeli ukuthi
Uthola kanjani ngoba phela nami sengasithalela phela i-jazz ukuthi sitholakalapi siwatholaphi? Okwamanje asakabi naso isitolo kodwa ke ekuhambeni kwesikhathi njengoba indlela ihamba ngestepisi akwazi ukuthi usuka ku step 1 usugxumela ku step 5 yonke into ihamba step by step. So ngisinesifiso ukuthi nathi siyiphanda sigcina sesinazo izitolo la abantu khona esizobatshela khona ukuthi mhlawumbe endaweni njengoma-mall uma-gateway kanje ukuthi mawufuna i-brand uzohamba uyithola esitolo esithize e-mall ethize yabo. So okwamanje sisatholakala kumina mangabe ufuna ukusithola noma usifisa ukuba naso uyamthinta enomborweni ngicabanga ukuthi ngizoyizishiya nami ekugcineni ukuthi ngitholakala kanjani ema-social media nasocingweni ukuze ukwazi ukuthola iskipha. Akekho umuntu osidayisayo iskipha sephanda ngaphandle kwami. Omunye kodwa sibabili khona omunye oyi-brand ambassador okungeke ngamention ekuqaleni kusithembele wakaqwabe okungakwazi ukuthi uxhumane naye ekuthenini usithole sitholakala kubantu ababili kuphela. Omunye nje cha. Ngisho lokho omunye cha. Okay, cha. Siyeba lapho phela. Okay, siyakubona ukuthi ugqokile isigqoko neje okusho ukuthi iphanda linamanye ama-products amaningi. Awukusinabele chaza. Sinawo ama-products ephanda maningi. Sinazo igqoko, sinazo amakepisi, imfonyo ngoba sekhona nemfonyo manje unfortunately anginazo inantuzana. Sinabo poloneka, sinawo ama-track suit, sinawo ama-jacket amahle, ama-jacket lawa kuningi nje esinakho nama-blue amakhona ama-track pants, sinawo ama-sweater, ama-hoodies. Ama-track pants akhona? Yebo akhona, even nophaqa futhi sinawo. Adidas ngigqoke iphaqa nophaqa bakhona? Bakhona impela ophaqa, sinayo yonke into nje. Ngiyafisa nje ukuthi ekugcineni mhlawumbe sigcina sesize siba nawo ngisho amasudu ephanda. Ngiyacabanga sesinesudu ephanda sesikhethwa ngamasudu ephanda. Ukube kuyangami kube kuthiwa kuyenzeka bengabe kuthiwa mhlawumbe sinayo imnazaretha ephanda. Lutho-ke Sacela sibuyele ngalala ngase sijabula kakhulu. Sesitshele uma ngoba sikubizile nje kana kumnandi sihle la. Ungamtshela nje umuntu ofuna ukufana nawe, ufuna ukuzama nje njengawe, nanokuthi nje awubonge nje kwababukeli litholile ithuba kunini sebesupport asukela 2018. Friend ibe khona iqala ukubonakala kubantu ngo-2019. Awubonge nje sitheke. Kusiyami yazi mase kufikele isikhathi angazi vele ukuthi angikhali nginyembezi kube nginazo ngabe ngiyayikoda zibe khona babukele emakhaya. Ngiyabonga kakhulu isupport eningitshengisa yona. It's very angazi isigisi kusiyami very inkulu kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke nje abaqala ukungisupport mhla iqala ibrand ngo-2019. Ngiyabonga kakhulu. Angazi ngisola amazwi ukubonga ngendlela abantu abangisupporta ngakhona kuwo wonke nje umuntu okhona nobukelayo njengamanje. Ngithi nje thank you so much guys. Inkosi uNkulunkulu alikusize kwande la ngithatha khona ngiqhubeke njalo. Nami ngizozama ukuthi noma siyithimba lephanda sizozama futhi ukuthi siqhubeke njalo ukuthi simlethele impahla ezinhle njengoba sihleze senza njengoba senza nje. Yilokho nje ngingakusho ukuthi ngiyabonga kakhulu. Bonga thina butwethu, bonga thina Nkosi yami. Manje sitsheleke Mfokadube abantu abafuna ukuxhumana nawe. Abantu abafuna ukuxhumana nami noma abafuna nesifiso sokuthi baxhumane nami, inamba ilula kakhulu engitholakala yocingo iya WhatsApp iyafaneleka. Ithi 062 145 5436. Ngicela ukuyiphinde angisheshisi futhi 062 145 5436. Bese kuba ke Facebook page yethu lapha ku Facebook ethi IPHANTA 032. Na ku Instagram futhi sikhona IPHANTA 032. La usithola khona ke lapho ku Instagram kanjalo ke na ku Facebook. Na ku personal account yami futhi nakhona uyakwazi futhi ukuthi ungene ungibox. Angizokusho ukuthi hayi manje njani waso inbox abantu. Nakhona uyangithola igama uLindo wephanda, uLindo no H, Lindo wephanda Dube. Ungakwazi futhi ku-inbox futhi nomunye uzakwethu bebe engamenshina naye
ubiza ngokuthi usitheli wephanta qwabe umfana nje okhanya bebala kunentshela ya Siyabonga kakhulu. tholakala kanjalo. Siyabonga kakhulu kwi-guest yethu Lindokuhle Dube ngokusivakashela kwi-show. Nawe-ke mbukeli siyabonga ngokuhlanganyela nathi. Ungakhohlwa-ke mbukeli ukulike, ushare, usubscribe. Siyabonga Nkosi Sibusi.